Sanibonani bangani bami, uMaMjilo onibingelelayo. Namhlanje-ke ngizonixoxela ngey'ndaba zeBhayibheli. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngokudalwa komhlaba. Siyazini ukuthi ubani owadala umhlaba? Ubani ongangitshela ukuthi ubani owadala umhlaba? Yebo, uNkulunkulu owadala umhlaba. Sondelani-ke nizolalela izindaba zeBhayibheli. Ekuqaleni umhlaba wawuyihlane elingenalutho, kwakumnyama. Umoya kaNkulunkulu wawehla wenyuka phezu kwamanzi. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. uNkulunkulu washo ngezwi wathi makube khona ukukhanya. Kwaba khona ukukhanya, wathi kuhle. Wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. Wabiza ukukhanya ngokuthi imini. Wabiza ubumnyama wathini? Ubusuku. uNkulunkulu-ke washo ngezwi wathi makube khona ukuhlukana phakathi kwamanzi nomkhathi. Kwaba khona amanzi aphansi namanzi omkhathi. uNkulunkulu wabiza umkhathi ngokuthi izulu. uNkulunkulu wathi amanzi aphansi emhlabeni mawaqoqeke ndawonye kubonakale umhlabathi. Okomile wakubiza ngokuthi umhlaba, namanzi aqoqekile wathi ulwandle. uNkulunkulu wathi kuhle. uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze utshani nemifino ethela imbewu, nemithi yezithelo ethela izithelo ngezinhlobo zayo emhlabeni. Kwabanjalo njengokusho kaNkulunkulu. Umhlaba waveza utshani nemifino ethela imbewu ngezinhlobo zayo, nemithi ethela imbewu ngezinhlobo zayo. uNkulunkulu wakubona wathi kuhle. uNkulunkulu wathi makube khona emkhathini izinkanyiso ezihlukanisa imini nobusuku. uNkulunkulu wenza ilanga labusa emini, wenza inkanyiso yenyanga ukuba ibuse ebusuku nezinkanyezi. Wasifaka emkhathini wezulu ukuba zikhanyise emhlabeni. uNkulunkulu wathi kuhle. uNkulunkulu wathi amanzi awagcwale izilwane ezincane zasemanzini. uNkulunkulu wadala nezilwane ezinkulu zasemanzini ngezinhlobo zazo. uNkulunkulu wathini? Kuhle. Wazibusisa wathi zalanani nigcwale ulwandle. Ngempela kwabanjalo. uNkulunkulu wathi akundize izinyoni phezu komhlaba. uNkulunkulu wadala izinyoni ezinkulu nezincane ezindizala phezulu ngezinhlobo zazo. uNkulunkulu wathi kuhle. Wathi zalanani nigcwale umhlaba. uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze izilwane eziphilayo ngezinhlobo zazo, ezifuywayo nezasendle. Kwabanjalo. uNkulunkulu wazenza izilwane ezifuywayo nezasendle ngezinhlobo zazo. Konje uNkulunkulu wathini? Wathi kuhle.
uNkulunkulu wathi, "Masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi nezinyoni nezilwane zasendle nezifuywayo nezinwabuzelayo." uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wadala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wababusisa wathi, "Zalanani nande, nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezilwane nezinyoni ezinwabuzelayo. Ngininika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni ibe ngukudla kwenu." Kwabanjalo. uNkulunkulu uma eseqedile ukudala wathini? Kuhle. Ngiyabonga-ke bangani bami ukulalela indaba exoxwa nguMam G ekhuluma ngokudalwa komhlaba. Le ndaba-ke icashunwe eBhayibhelini uGenesis 1. Ngiyabonga-ke ukuthi nilalele nangokuzayo futhi nizethamele futhi izindaba zeBhayibheli ezixoxwa nguMam G. Nisale kahle.